Yebo, siyabulisa kumhlaba kusizwe kwamazwe ngamazwe jikelele. Senguye-ke lona udokotela umshayi wabo abo abashayi. La uphuma khona endaweni yase-Eastern Cape eqonce phansi etolo Fear. Hayi madoda bayandazi-ke abantu. Channel yami beyaziwa. Hawu Nkosi yami. Ngithi-ke emalangeni ake ngize ngizobona ikhehla lami. Alukho lutho olubi. Alukho lutho olubi kodwa ngathi angijikele ngizobungalela udokotela wami inkunzimalanga usigadla ngathi madoda ke ngize jikelela nje ngithi ngishaya ibrayanyana ekhaya kodwa ngathi masengifikile awusukani madoda ngadibana notata akade ngifisa Nkosi yami ukuthi ngaze ngimbone ngeso lenyama indumandumano udokotela omkhulu okubizwa ukuthiwa uTata Thulani Manana. Kade ngizwa ngaye lo baba kodwa namuhla uNkulunkulu nedlozi lakithi lamhlanganisa naye namuhla. Tatami ngiyabonga mina udibana nawe ngoba sithi isintu noma isiXhosa ukwazi kuncelwa kwabaziyo ngaphambili abekhe bayihamba indlela. Yebo tata. Awu ngiyanibingelela ke amagumbi amane omhlaba. Ngiyakubingelela wena obukele nolalele. Yimi ke lo indoda kaThixo uThulani wakaManana. Ngudokotela ke mawuthanda kodwa mawuzonda nguThulani wakaManana. Nayi lensizwa ke yase-Eastern Cape ngoba ukuhamba ukubona njengoba ke sengihambe ngayibona naye yahamba yangibona sithi siyakubingelela nakhu ke siya einsukwini manje zephasika. Mina ngithi ngilapha inyama ngiphinde ngulaphe umoya noma umphefumulo. Siya einsukwini zephasika bazalwane asibonaneni bantu bakaNkulunkulu asibonaneni ezindleleni sivikelane siphephisane ngoba sikhona la sivakashele insizwa umfo kaSibiya usigadla senyama undaba ziyakhulumisa Nkosi yami obubona silapha size ekhaya lensizwa yaba nesiphiwo sokumsiza umuntu naye enyameni emoyeni ukuthi izinto zakhe zimlungele njalo. Ngiyajabula ukuthi uyathanda ukuthi angibiza athi wemkhulu awufike la ekhaya sifike sithandaze akasiyi umuntu othemba entweni eyodwa ngamfakela njengoba ngimfakela naye ngikufakela nawe ukuthi yonke imithi ephansi komthunzi welanga zonke izinto ezingaphansi komthunzi welanga zinomnikazi wazo uNkulunkulu njengoba uNkulunkulu ke asiphilisile sindlule ezintweni athi umhlabele lezinzima kodwa njalo siyanqoba nala ekhaya ke kwandaba ziyakhulumisa ka2+2 iyatholakala lempilo bazalwane uma uyifuna ungafika nala ekhaya sizofika sikuthandazele masaqedile nje ukuthi akunyange ngithi mina woza la ngikubeka izandla ngikuthandazele ngithi phuma ngegate ngoba ubona nje ngiyamkhulekela ngithi uNkulunkulu amenze kahle asazothatha indlela ende ngoba la kuse KZN la uyabona sigqoka kanjani besibulawa udaka imvula sesigqoka kanjena ke la manje ke sithi ke mayiphuma lensizwa iphume noNkulunkulu ihambe nezithunywa nezidalwa zakubo imndeni yomibili kunesakabo mama kube khona esakabo baba isidalwa mangabe zivumile ukuthi ukuvakasha kwakhe la kwaSibiya kube kuhle kuhlobe kungathi kungakhanya bafowethu asiyeke ukubulalana asiyekele ukubulala izingane asiyeke ukubulala omama bafowethu nathi phela singazibulali inkinga ziyaxazululeka
kodwa kwangazuthi uma ungamazi umuntu ofuna ukuthi akuxazululele inkinga ungahambi ungena. Siyabonga ngalawo mazwi ethi kule nsizwa ke sibavalelise mfowethu. Sisho ukuthi uNkulunkulu abenze njani, awubatshela ukuthi uNkulunkulu abenze njani. Nami njengoba selikhulumile ikhehla, mina ke ngingudokotela, kodwa nami Nkosi yami baba, ngibuye nibe ngumuye umholi esontweni. Hayi wena. Yebo, ngibuye nibe nguye umholi esontweni eEastern Cape baba. Kuphi lapha eEastern Cape? Endaweni yasedolofiyeni eQonce. King Williamstown. Hayi wena. Yebo. Uthi kumkhulu segalele wafohlela. Uthi ake sinivalelise ngelika uNkulunkulu elithi siphatheni kahle. Sefikile upasti kanjalo. Ingozi ziyesenjaleni. Shayelani niqaphele. Nizigade. Kodwa mina ngithi kukhulu okuzayo. Kukhulu okuzayo. Ake nibekezele nje kancane. Kukhulu uNkulunkulu umuhle futhi uyabusisa. So. Yangizwa baba. Naso. Sengihamba nami. Kukhona ialbum ka Dr Thulani Manana nabaniyazi bomkhala. Ngibuye ngicule bazalwane. Nkosi yami. Ngibuye ngicule bazalwane. Ethi ngumntwana wakho. Ithi we baba, we baba, we baba. Nkosi yami ngingumntwana wakho. Kodwa manje ngikhathazwa ngusathane. Ebesithi mayiqhubeka baba ngiyavuma Nkosi yami ngingumntwana wakho. Awuyitholele yakho. Awu Nkosi yami. Ngo-100 nje bazalo, ngo-100 nje. Inkosi yomusa inibusise. Amen. Amen. Nayi inamba ke engitholakala kuyo udokotela umshayi wabashayi. Mshaya kanjani? Ungazange ashaye ke umshayi. Okay, 067 9469 570. Ngeke ngishintshe nawe ungasuki kulo namba yokwenzela umahluko. Ba, uyagijima. Kehlela. Thina abantu abadala sizwa ngale. Awuyibize kahle. Ngibize kahle ke. Ungatataza 067 imali bese 94 bese 69 bese 570. Hayi ithole lapho le ndoda. God bless you. Amen. Siyabonga.